Wenganiza ukuthi sibona lapha ke Imfezemnyama ethi cha yona ayifune umuntu oyodlalela eduzane noshuni wayo. Kodwa phamaske la udaba wengane zakwethu ongcwathi leli thuba ke nginibingelele ngimbuzo sithi MTV ngithi nje masaqala ukungena la kule channel lisicela wenza kulungile upress phela usubscribe no notification bell uzibe mathubeni amahle ukuthola wonke amavideo azophuma la kule channel. Hayi wengane zakwethu impela Imfezemnyama esiphumela ubala yathi yona ayifune umuntu oyogidela eduzane noshuni wayo mangaba esiliflathelile phela ela kulomhlaba. Bengaba ke sigijima ke wengane zakwethu sibheka yona pha inkulumo yeMfezemnyama ke ithi mina mhla ngifa ngifune umuntu oyocela ushuni wami adla amamiliyoni ngigama lami njengoba kwenzeka nje sibuka kuMasikhandi. Uthi abasakazi baqikelele impela lokho ngikusho lokho ngoba nabo banesandla sokuveza into engekho ekubeni bekile ukudlulisa umuntu esaphila ngesiphiko sakhe. Uthi kanjalo nani bafowethu enisisekayo melani iqiniso uthi yanginikeza cash yimi lo Imfezemnyama ubese ke ethi ke impela ngomhla 9 December zabulalana njengoba phela ke ilokhuzana album yakhe iphuma ke wengane zakwethu. Kanti mangaba isigijima ke sibheka phana kuma comment sibona lapha ucevuzile uthi ke inkinga ngaqhawe uma sewufile ngeke ukwazi ukuvimba umuntu oyobe esaphila uma enza into akayithandayo. Kanti ke phana kufihla isikhwele uthi ke uyongixola lamkhaya but ngizozama mina. Hayi wengane zakwethu ke injalo ke indaba phana ke kodwa thina simbozo sithi MTV sithi ake sibambe la ihlangana nje kwi video elandelayo.